Sesifikile thina boqalazive. Mbukeli, masikubulise enkqubeni namhlanje, umhla wesixhenxe kweyenkanga. Ngokwendaba uxukuxa ngathi uvuka ngathi qala usuku usazi ne ekhaya jikelele apha ku-SABC Plus. Hlala nathi de ibe ngulaa mzuzu wokugqibela. Igama lam nguNadia Dambuza, kanti hamba naye ke uKholosa Kalubisi. Good morning. Molo sisi. Akho nto, kunjani kuwe? Akho nto, akho nto. Siyabulela. Hayi, ukholoso ukholose nge-ekhaya jikelele. Sivukile ke sakhaba umbethe, lithe liphuma ilanga ngomkhono emva kwentsimbi yesihlanu sabe sele siyinongile, sayithi tsa tsa tsa, sayibekela hleni inkqubo namhlanje. Ngoku ke makajole unonjoli, sithi ke apho siza kubeke sabalena nawe ngala manqaku. Xa sijonga ke mbukeli ekhaya jike eziphala phambili, sinazo kaloku ezemidlalo, isimo sezulu, udliwanondlebe ne-City Power, nolunye ke olumalunga nemivuzo yabasebenzi bakarhulumente. Awukwazi kaloku umbukeli into yokubana uphoswe, hlala njalo kaloku uxhobisekile ngako konke okuqhubekayo apha ekhaya naphesheya kwamalwandle. Amadenga wetyala ke masijonge eziphala phambili. The South African government has decided to withdraw all its diplomats in Tel Aviv for consultation. Umphathiswa wezobudlelwane bamazwe ngamazwe nentsebenziswano uGqirha Naledi Pandor uthi isigqibo sokurhoxiswa koonozakuzaku bakwilizwe lakwaSirayeli sisigqibo esifanelekileyo. When I was here the last time, the EAF was at 54%. Now it has deteriorated. It's at about 48%. Umphathiswa wezombane uGqirha Kgosientsho Ramokgopa uthi isikhululo sombane iArnot eMiddelburg eMpumalanga sibhalise ukwehla kwamandla ombane. Ndiyazama langa wafani, ndiyazama izinto zama sidibani, anilali, ndizama nanemali, masambe siyophanda. Hello everyone, this is Snethemba Gwanelo. We are here today, Ekhaya Jikelele. Stay tuned, there's music, there's entertainment, there's everything. Urhulumente woMzantsi Afrika ugqibe kwelokuba igqiza lozakuzo oMzantsi Afrika kwaSirayeli libuyele ekhaya kwethutyana logama kusajongwa imfazwe egqubayo eGaza. Uhulumeni udumele ngezenzo zelakwa-Israyeli njengoba iqhubeka ngokuhlasela ngamabhomu izikhungo zezikole kanye nemitholampilo eGaza kwelasePalestina. A genocide under the watch of the international community cannot be tolerated. Another Holocaust in the history of humankind is not acceptable. And the South African government has decided to withdraw all its diplomats in Tel Aviv for consultation. Ungqongqoshe ehhovisi likamengameli uthi isinqumo sekhabhinethi sokukhishwa kwenxusa eTel Aviv siwuphawu oluthumela umyalezo ocacile ngokuthi iNingizimu Afrika ayihambisani nesenzo selakwa-Israel. Ikhabhinethi seliyalele ihhovisi lomnyango wezobudlelwane namazwe omhlaba ngokuthi ke libhekisise nodaba lokuyiphatha kwenxusa lakwa-Israel elizinze kuleli. The position of the ambassador of Israel in South Africa is becoming very untenable. Cabinet has decided to instruct DECO to take necessary measures within the diplomatic channels and protocols to deal with the conduct of the ambassador of Israel to South Africa. Kanti kweziphathelene nokhetho lwangonyaka ozayo, ikhabhinethi isinxuse izakhamuzi ezingakabhaliseli ukuvota ngokuthi zisebenzise leli ithuba elisele uqinisekisa ukuthi ziyabhaliswa ohlwini lwabagunyazwe ukuvota. Umphathiswa wezombane uGqirha Kgosientsho Ramokgopa utyelele umzi weveliso wakwa-Eskom iArnot eMpumalanga izolo ukuze ahlole inkqubela phambili. Ungqongqoshe wezogesi uDokotela Ramokgopa uhambele leli ziko ngenhloso yokuyohlola ukuthuthukisa kwalo. Ekhuluma nezisebenzi, ungqongqoshe uthe ukholwa ukuthi i-Arnot ingasebenza kangcono ukusiza ukuxazulula inkinga yogesi kuleli. When I was here the last time, the EAF was at 54%. Now it has deteriorated. It's at about 48%. And that's why it's important you must go station to station, because when I give you an average picture, Eskom, we are seeing an improvement, but it's hiding the underperformance of some of the stations, including Arnold. Then they were able to take me through. There were issues with Unit 6, issues around boiler tube leaks. This is what we are doing. We are confident that over this period, we'll get back to 54 and even exceed it. These are the interventions we are making. Ungqongqoshe uthi unesiqiniseko sokuthi Eskom izokwehlisa amazinga ohlelo lokucisha konga ugesi ngasekupheleni kwalonyaka. We're confident about reducing the intensity of load shedding. That much we are more than confident. I did say Kusile Unit 2 is coming back the second, third week of November. Unit 5 Kusile third week of December. We'll see improvements in Arnold and many other places. And then new generation capacity. Don't forget it. Because it's not just Eskom that's going to resolve the problem. You need new generation capacity. Kulindeleke ukuba uRamokgopa avakashele ezinye izikhungo eziphehla ugesi. Kusenjalo, usihlalo we-Eskom uMthetho Nyathi uthi le nkampani ehlinzeka ngogesi izokwehlisa ukuncika kubakhiqizi bogesi abazimele uma ukusebenza kwayo sekusimeme. Uthi ukukhiqizwa kogesi kule nkampani kuyathuthuka, kanti lokhu kuzokwehlisa ukwethembela kwayo kubakhiqizi bogesi abazimele. Ube esekhumbuza izakhamuzi zakuleli-ke ukuthi abakhiqizi bogesi abazimele basebenza njengohlelo lokweseka i-Eskom uma ingenawo amandla anele. At what cost? It's of course slightly more than how we are producing, but much less than how we, in terms of diesel. Diesel, that's the most expensive source of energy. Ngakolunye uhlangothi, uNyathi uqinisekisile ukuthi ibhodi le-Eskom seliphakamise amagama abathathu kungqongqoshe wezinkampani ezingamabhizinisi ombuso, nokulindeleke ukuthi aqoke isikhulu esiphezulu esisha ungekapheli lo nyaka. Last week, we were able to give him those three names, and now the processes from the government side of things are taking place. UNyathi uphinde wetusa ithimba lakwa-Eskom ngokusebenza ngokuzikhandla lisimamisa ukusebenza kwenkampani kanye nemizamo yezakhamuzi zakuleli yokwehlisa umthwalo kule nkampani ehlinzeka ngogesi. Ibhunga ledyunivesithi yaseKapa likwiphulo lokuthatha amanyathelo okubuyisela isidima sale yunivesithi nokuthembeka eluntwini emva kwezityholo zokusilela ukwenza umsebenzi kunyaka ophelileyo. Umbiko wethimba eliholwa yijaji selathatha umhlalaphansi uLex Mphathi lathola ukuthi le nyuvesi yayingaphethwe ngendlela efanele kule minyaka emine edlule. Lathola ukuthi loyo wayengusihlalo womkhandlu babalwa ngonyama kanye novice chancellor uMomokgethi Phakeng badukisa inyuvesi. The University of Cape Town's Council acknowledges past governance failures and that it did not always serve in the best interests of UCT. We recognize that had Council at the time fulfilled its governance role as required, the events that unfolded and emotional trauma caused to many individuals could have been avoided. Uphenyo luphinde lwaphenya ngokwesula kwezinye iziphathimandla. Umbiko walo waphakamisa ukuthi le nyuvesi kufanele ixolise esidlangalaleni kulabo abasule ezikhundleni ngenxa yokungaphathwa ngendlela efanele. Obviously, South Africa has got a long way to go in terms of redressing the injustices of the past, but the kind of racialization that practiced by University of Cape Town's former Vice-Chancellor really was divisive and destructive and very, very dangerous. Ezinkundleni zokuxhumana, uPhakeng uthi ngokubona kwakhe lo mbiko uqukethe ulwazi oluzodicilela phansi isithunzi sakhe. Umphathiswa wesebe lezangaphandle e-Ukraine uKuleba ubambe indibano nomphathiswa welizwe uGqirha Naledi Pandor ngenjongo zokuqinisa ubudlelwane phakathi kwalamazwe mabini. Ngesikhathi ephekwa ngemibuzo, usayitsheni uVusimuzi Mogane ubelokhu emile kwelokuthi amarekhodi anemininingwane yezisebenzi zemayini ayephambene nokwabe kushiwo uNtanzi, njengoba aveza ukuthi wayesemayini ngosuku lokubulawa kukaMeyiwa. Ntate Mngomezulu, kgopela gore client ya gago e botse nnete, a se ka bolela maaka ka gore I'd like to ask that your client tell you the truth. He mustn't lie to you. Ge re tswa ka jarateng ya mine, When we left the yard of the mine, šetse re kry-ile bohlatse bja gore ba se go mmerekong. we already had the evidence that he was not at work. Yize uNtanzi aboshwa okokuqala mhla ziyi-16 kuNhlangulana ngo-2020, kodwa waze wethweswa icala lokubulala sekudlule izinyanga ezine. He was not arrested on the 26th of October 2020. Ga a tshwarwa ka 26 tša October 2020. You understand? That is correct. But instead he was arrested on the 16th of June 2020. 48 hours lapsed years after that. Do you understand? Umshushisi wombuso uphikisene nabameli babasolwa ngokuthi uNtanzi kwakufanele ethweswe nini icala. Section 35 distinguishes between an arrested person and a detainee, and the witness has clearly said that there's nowhere an entry that said accused was arrested for 636, and that should answer my learned friend. Abameli bazoqhubeka nokumpheka ngemibuzo uSayitsheni uMohane. Kanti ke mbukeli, umphathiswa njengokubonile kwelinqaku esisandula ukulibona, ipolisa elabamba umrhanelo wokuqala kwityala likaSenzo Meyiwa uSergeant Vusumuzi Mogane. Umphathiswa wesebe lezangaphandle e-Ukraine uDmytro Kuleba ubambe indibano yomphathiswa welizwe uGqirha Naledi Pandor ngeenjongo zokuqinisa ubudlelwane phakathi kwalamazwe mabini. Isithunywa sase-Ukraine sikuleli njengoba sizama ukuqinisa ubudlelwane namazwe ase-Afrika. Lokhu kuvakasha kwelase-Afrika kukhombisa ukuzinikela ukuhola izingxoxo zokuletha ukuthula phakathi kwe-Ukraine neRussia. Ungqongqoshe wase-Ukraine unombono ocacile ngemizamo yokuletha uxolo. No one wants this war to end more than Ukraine. No country loses more from this war than Ukraine. So we would be happy to see the end of the war and the establishment of a just and lasting peace. Elakuleli ke likholwa ukuthi ukubanjwa kwezingxoxo iyona ndlela yokuqeda impi e-Ukraine. Our original decision as the government of South Africa that we would be non-aligned and that we would keep open the possibility of engaging both governments was a correct decision. We're one of the few countries, rather regions of the world, that are able to speak both to Ukraine as well as to Russia. Elakuleli liphinde laqinisekisa ukuthi ithimba lomengameli base-Afrika lisaqhubeka nomsebenzi wokuletha uxolo. Kanti sithanda ukulumkisa ababukeli abanovakalelo ngeli nqaku lilandelayo. Abahlali baseSenegal eFreyistata bebevutha belugcwabevu ngumsindo befuna indoda etyholwa ngokubethwa ngokungenalusini intombi yayo eneminyaka emihlanu ubudala ingayifumani ibheyile. Umphakathi wakule ndawo ufuna intombazanyana eneminyaka emihlanu ubudala ithole ubulungiswa njengoba kusolwa ukuthi selokhu kwashona unina ngo-2020 uyise uyayihlukumeza. Kafushane uthi njalo uma enengane ibimtshela ngezinto uyise azenzayo nayizisho kuye bese yazibika kwaze kwenzeka lesi sigameko. Uthi waphakamisa ukuthi ingane iyohlala kwenye indawo ephephile, kepha lokhu akukaze kwenzeke. Inhlangano engenzi inzuzo enakekela izingane nentsha ithi ziningi izigameko ezifuze lesi kepha azibikwa. I've opened the case on Friday early in the morning after taking the child to the hospital. That's where I opened the case because the child was severely damaged or badly hurt. So that's why I took the initiative. I must see that the child's justice is served on her behalf. Abaholi bomphakathi bafuna abahlukumeza abesifazane nezingane babhadle ejele. We are saying to the court that we don't want this man to get bail. He must go to jail because it shows that he doesn't belong to live with people, because you cannot beat the 5-year-old child like that. Uyise wengane ubingelele inkantolo yemantshi yaseSenegal kanti uzophinde avele ngesonto elizayo. Kenene kuyabonakala into yokubana kumhambele kakuhle uVan Rooyen phaa kwelaa cala, kodwa ke masibathathe sibasevenkileni. Masithi tsi evenkileni sisela amanzi kuba kaloku kusekuninzi okuzayo gxebe wena hlala nathi ungayindawo. Bukele masiphinde sikwamkele kwakhona usabukela inkqubo yakho oyithandayo iEkhaya Jikelele. Sahleli nami ke uNadia Dambuza noma Call. Yabona xa sondibiza kanje ikhona into oyifunayo. Hayi kanti akho kwanto. Ndikuthandile man. Namhlanje yabona. Undithandile. Ufuna siza. Unice ubright namhlanje. Awufuni siza. Yayiva kangoko? Yeah. Ikhona into esingayizama. Awufuni siza. Singayizama. Mina akho ngxaki yonke into ivulelekile. Makhol, lesithi sisindile ezimvuleni. Ndiva uSouth African Weather Service ngoku esithi kukho imvula ezimandla ezizayo lizawuqhekreza namhlanje into embi. So babelumkisa ke abantu uba baze baqhube ngononophelo nezinto abazihlengihlengisayo namhlanje bazenze ngononophelo because kukho imvula enkulu. Ngoku besithi siphumlile kuvelile ilanga. Hayi Nadia. Besibhiyoza kaloku ngeweekend sithi uyabanda iveki kwashushu noko siphumile entweni. Yabona xa kuthiwa imvula ezinkulu ixhala liba khona kukuba akuzubakho umonakalo usifumane izandyondyo apho abantu yazi kwakunesiganeko esasibi sibona phaa ko-Alex abantu bengena emadamini kunzima kusweleka nabantu. So siyathemba into yobana ayizude ifikelele kwizizandyondyo kube zizikhukhula because abantu nyhani ke bahlala kwiindawo ezingekho rayithi and amatyotyombe ayakhula mihla nezolo uyaqonda. So xa kufika iimvula ezinjena noko kubakho umonakalo masithembe ke uba awuzubakho kulo mjikelo. Kodwa ke kuhle ke xa mhlambe bazawukhupha isilumkiso into ethi ke mhlambe nantoni na oyilungiseleleyo qiniseka into yokubana kuzawuza imvula uwazi uba kwenzeka ntoni. Andanoba sibase kwimozulu ngoku. Ewe mabarhabule imo yezulu kwenzela uba bayazi uba iyeza na kubo le mvula. Bukele masiphinde sikwamkele kwakhona usabukele ekhaya jikelele. Iofisi kaNondyebo kaZwelonke ibhengeze ukuba iza kunyusa imivuzo yabasebenzi abaqeshelwe ukwenza umsebenzi onzima kweli lizwe. Aba basebenzi baquka abo basuka kwisebe lezempilo, elezemfundo kunye nelamapolisa. Injongo kukunciphisa inxalenye enkulu yohlahlo lwabiwo-mali lukarhulumente lukazwelonke olusetyenziselwa nje ukuhlawula imivuzo yaba basebenzi. Zithini imanyano zabasebenzi kulomba? Basamkele usekela nobhala jikelele weNEHAWU uDisemba Mavuso. Ba Mavuso, masikwamkele enkqubeni ngale ntsasa. Siyabonga. Enkosi kakhulu. UNondyebo ucebisa ukuba kunyuswe imivuzo kuphela kubasebenzi bakarhulumente abathathwa njengabasebenzi abasebenza umsebenzi onzima ngokungafaniyo nangaphambili, nalapho bonke abasebenzi bakarhulumente bebefumana ukunyuselwa imivuzo. Ingaba le yindlela evakalayo evela kuNondyebo wesizwe xa kujongwa imingeni ejongene noqoqosho lwethu? Mangibingelele ababukeli. Masingisho nje ukuthi siyinyonyana kwi-public service asivumelani nohlelo lakahulumeni. Le austerity measures abazi-implementa kwi-government departments. I-austerity mhlambe masingayichaza. Austerity measures uhlelo lokureduce government spending ngokuthi uhafule inani labasebenzi bakahulumende, but also uhafule imiholo yabo. That's exactly the government I announced. And lelo hlelo liqale ngo-2014, ngo-2020 la khuphukula ezingeni eliphezulu ngesikhathi uMinister uTito Mboweni announce uhlelo olusha la ka-2020. Sizokhumbula ukuthi 2020 isikhathi se-COVID, and sizokhumbula ukuthi yilo nyaka ugovernment a-decide ngawo ukunga increase i-salaries zabasebenzi phezu kwe-agreement yayikhona noma isivumelwano sasisayiniwe phakathi kuhulumende nezinyunyana zabasebenzi. Ukuthi-ke ugovernment uzawuchuza ukuthi phakathi kwabasebenzi kukhona abasebenzi umsebenzi onzima, ibona kumele bakhuphulele imiholo, akuyona into e-right leyo. Wonke umuntu osebenza ugovernment ubalulekile. Unesi akanawo usebenza ngaphandle kweporter noma ngaphandle kwecleaner. I can make an example ngabasebenzi abahlukile. So akunamuntu osebenza onzima kunomunye, wonke umuntu ubalulekile. So akuyona indlela e-right and asivumelana ngayo, and we have made it clear to government ukuthi asinawuvumelana nohlelo lakhe. Kune-agreement esayiniwe ngonyaka mawucala, silindele ukuthi leyo agreement i-protect government, basebenzi babhadalwe imali abadingiswe yona ngo-April 1st ngo-2024. Yilapho sime khona lethu. Omnye umbango wokuba kule minyaka iyi-10 idlulileyo abasebenzi bakarhulumente abaninzi baye bafudukela kumanqanaba aphezulu emivuzo, ngelixa urhulumente echitha ngaphezu kwe-30% yemali yakhe kwimivuzo yabasebenzi bakarhulumente. Ingaba oku akumvumeli urhulumente ukuba asebenzise le indlela intsha yokunciphisa imivuzo yabasebenzi? Asikho isivumelwano esithi imiholo yabasebenzi bakahulumeni fanele ibe kwi-percentage ethize. Indlela nje yakahulumeni leyo yokucinezela abasebenzi ngokuthi ba-introduce ama-measures a-decidwa yibona bodwa. Even international, if ungaqhathanisa i-South Africa and other countries of the same economy, uzobona ukuthi sisesengaphansi kwama-countries amaningi. Kudala siyikhuluma lento. Even last year, siye saya ku-Public Service Summit nohulumeni. Savumelana nabo ukuthi imiholo yakahulumeni, okokuqala kwakune-argument yokuthi i-public service i-bloated nanayo sinabantu abaningi. But last year masiku-summit, ugovernment wavuma ukuthi akulona iqiniso ukuthi i-public service inabantu abaningi. Sikhuluma kuyimanje kuna 164,000 vacancies zabasebenzi kahulumeni kuma-department ahlukile, 164,000. I-public service yethu ifanele ibe nabantu aba-1.3 million. Currently kunabantu aba-1.1 million abaqashwe nguhulumeni, because since 10 years ago or more, every time abasebenzi ba-resigna, ba-retire, lawo ma-position our ikhala lezo azivala uhulumeni. So akulona iqiniso ukuthi abasebenzi bahulumende bathole imivuzo eminingi or iphezulu kakhulu for the past 10 years. I-argument nje ka-government yokujustifya lento abayenzayo and yokuqindezela ngokubona kwethu abasebenzi bakahulumende, akuyona into esizovumelana nayo leyo until sibe ne-discussion and the agreement eshoyo ukuthi i-yardstick esizoyisebenzisa ukufika kuleso sinqumo sokuthi imivuzo fanele ibe kwi-percentage ethize yiyiphi. Okwamanje asike sivumelane and government akanalungelo loku-impose lento leyo ngaphandle kokuthi sihlale phansi sivumelane no-government nabasebenzi. Mnumzana Mavuso, ungathi mhlambi njengoba usitsho bazikhona izikhala ezingavalwanga kuhulumente, njengoba kuthiwa aba bantu basebenza nzima, ayiyo mhlambi into yokubana begcwalisa ezazikhala besebenza ngokungaphaya kwamandla? Uyabona abasebenzi abasele kwemanje abakhona basebenza kanzima ngoba basebenza imisebenzi yabantu ababili abathathu because of izikhala lezi ezikhona. Bese uphinda uthi wena awunawuba khokhela imivuzo yabo noma i-salary increases, uthi uphinde ukuthi laba abasebenzi overtime asizobakhokhela overtime. Kunenkinga kuyimanje sihleli njengoba sikhuluma manje kwi-Department of Health, odokotela nonesi especially abasebenza kuma-rural provinces abakhokhelwa i-overtime zabo. Now uma ngabe kwilali ethize e-Eastern Cape kunekliniki la udokotela fanele eze kabili kathathu ngeviki, akakhokhelwa loyo dokotela, akanakwazi ukuya lapho loyo dokotela, and lokho ku-affecta umphakathi. So ugovernment akakunakile konke lokho, akanandaba nawo ukuthi le nto ayenzayo umthelela wayo yini. Umthelela wayo ukuthi kuhlukumezeka abantu abampofu, kuhlukumezeka umphakathi. Mnumzana Mavuso, umfelandawonye wenu iCOSATU udwelise izisombululo ezithile zokoyisa le miba yoqoqosho. Ingaba le meko ifuna unyathelelwa phezulu, ngoku ke okubonakalayo kufuneka kwenziwe ntoni ngawo lo mzuzu sithetha ngawo? Kuneziphakamiso siye sazibeka siwuCOSATU. Okokuqala siye sathi ugovernment makabuyisele le corporate tax ayisusa le ecoste economy yethu 13 billion ngo-2022 2023, and kulonyaka icoste economy yethu 12 billion. Saphinde sathi mayibuyele le tax ngoba i-tax efanele contribute abantu abanemali kunokuthi kuhlukumezeka abantu abahluphekile la eMzantsi Afrika. Saphinde sathi upresident uye wathembisa isizwe ukuthi uzoreduce icabinet yakhe, makalifeze ke leso sithembiso sakhe. Makuphungule ama-member wecabinet, makuphungule o-deputy ministers, because asibazi o-deputy ministers benzani. Kunama-department la ungadingi u-deputy ministers because ama-function alo department are concurrent functions, ama-functions uminister asebenzisana no-MECs kuma-province. Mangenza umzekelo, uminister u-Angie Motshekga asicabanga ukuthi uyawudinga u-deputy minister because usebenza directly no-MEC be-education, and ungenza umzekelo ngama-department ahlukile la owathola kuma-province. Kunama-department angawatholi kuma-province njenge-department of labor, for instance. Ungake uthi kuma-department anjalo ko-deputy minister ungabayekela bazoncedisana no-minister, but ama-department amaningi cabanga ukuthi upresident makafeze lesithembiso sakhe. Okwesithathu, kunale expenditure ye-goods and services la kwenziwa khona amathenda, ikhula leyo expenditure ukudlula imiholo yabasebenzi. Ikhula ngoba and ukukhula kwayo yilesikhathi i-corruption ikhula nayo. And isikhathi ke sokuthi masele sibheke leyo expenditure njengoba sibheke ngelihlo elibovu i-expenditure ye-salaries zabasebenzi. Sirezile lento last year, uMinister we-Finance wavumelana nathi, kodwa akuna action. Sathi makureviewe ama-pay and perks zama-managers and CEOs alama-state entities la abhela out every year. Maningi kakhulu. And si-create amanye. Amanye wawo awanasidingo sokuthi abe khona because le misebenzi abayenzayo imisebenzi ebelonga kuma-department lawa khona namhlanje, because uma ucreate i-agency or a state entity ufanele ube ne-executive management, ube ne-staff, ube na yonke le, ube nama-office. Leyo expenditure leyo you can reduce it ngokuthi lo msebenzi ubuyele kulama department la usuka khona vele. Ewe, kunjalo. So ezinye zeziphakamiso ke esizibekile njengeCOSATU la. Ungathi kwezintetho ninazo nohulumente, yeyiphi intetho mhlambe okanye izinto enizimisele ukuzithobela okanye ningazincama ukuze ilunge, ukuze kwenze kube ngcono kule meko? Kunzima kakhulu ukuvumelana nezinto eziningi i-government aziproposayo. Yebo, siyabona ukuthi kunenkinga yokuthi umnotho wethu awukhuli kahle, kodwa umnotho ngeke ukhule unless uspenda. For you ukuthi ukhulise umnotho wakho kufanele ufake imali. So i-discussion zisaqhubeka, sizobona ukuthi ziphelelaphi. Silindele ukuthi uhulumeni athathe ezinye zale iphakamiso esizibekayo. Akunawusinceda ukuthi sivumelane nento uhulumeni ayikhulumayo, kodwa asilalelwa nathi. Kuzaba nzima nje ukuthi sivumelane la. Uburhulumente uyaqhubela phambili ngale ndlela intsha, ngawaphi amanyathelo eniyakuwathatha angayukuphinda achaphazele uqoqosho lwethu olu ludodobalayo? Sizoqhubeka nenkulumo. Okwamanje asikafiki esinqumeni sokuthi mhlawumbe singadileka noma simise ukusebenza. Sisakhulumisana, sithemba ukuthi ngokuhamba kwesikhathi sizawuthola isisombululo. Kunemihlangano eminingi ehleliwe nopresident necabinet yakhe, so sinethemba lokuthi uma siqhubeka mhlawumbe indlela izawuvuleka phambili. Mnumzana uMavuso, masibulele kakhulu ngexesha lakho. Noko siyathemba ba izinto zizahamba ngokwendlela. Enkosi kakhulu. Siyabonga. Bukele ke lowo ibinguDisemba Mavuso nongusekela nobhala jikelele weNEHAWU nobephawula mayelana nengcebiso karhulumente yokuba kuzonyuswa imivuzo yabasebenzi abenza umsebenzi onzima ukusukela ngoku ukuya phambili. Kodwa ngoku sisathi qhwi evenkileni, wena ungacofelwa qhosha. Nkosi ngokuhlala nathi usabukele inkqubo yakho oyithandayo ekhaya jikelele. Ukanti isithethi sesebe leenkonzo zikaxakeka eRhawutini uRobert Mulaudzi ubongoze abantu baseRhawutini ukuba balumke nanjengoko indlela zisemanzi kwaye nemozulu ingentle kule ndawo. Mr Mulaudzi, masikubulise sikwamkele enkqubeni. Siyabulisa nabalaleli lapha emakhaya. Enkosi, ungaske usichazele ngemeko nangesi silumkiso nisikhuphileyo? Ya, sithanda ukuthi sixwayise abashayeli bey'moto kakhulukazi endaweni. Indawo yethu la eGoli kuzo zonke indawo from region A to G sithole izimvula from 8 hours of this morning. So imigwaqo eminingi igcwele amanzi, so sithanda ukuxwayisa abashayeli bey'moto ukuthi bazame ukuthi banga-cross mhlawumbe ey'ndaweni ezigcwele amanzi, nokuthi abahlali kakhulukazi laba abahlala ey'ndaweni zemkhukhu ze-informal settlement kuthanda ukuthi mhlawumbe uma benze imisebenzi yabo ye-day to day badlule la kule ndawo la khona ama-river streams. So sithanda ukubaxwayisa ukuthi ba-avoide lezo ndawo lezo, banakekele nabantwana abancane bangadlaleli next to ama-river streams. Ungasichazela mhlawumbe zeziphi ii-areas esinothi sizilumkele? Ya, indawo eziningi ezithi la eGoli ezinokusinikeza izinkinga uma kuba imvula ezifana nalezi indaweni ze-informal settlement, kakhulukazi indawo ezifana naboma Jackskay, i-Alexander, Khayasen, Diepsloot, endawo around Soweto, eCliptown, nakhona kunokuba nama-floods masiba nezimvula ezifana. So yilezo zey'ndawo lezi esizibhekile manje. Sinama-teams wethu, ama-officials from i-disaster management office yethu, bazoba bamonithara zonke le ndawo lezi throughout the day, kwenzela ukuthi mhlambe if kungaba na mhlambe nomphakathi abanidinga mhlambe uncedo singakwazi ukuthi sifike kubo as quickly as possible. Yeah. Njengoba kuphuma isilumkiso sezantyala zemvula ezimandla, ingaba mhlambi unalo ulwazi loba izawuthatha ixesha elingakanani kule veki sikuyo? Yeah, ikwazi sisitholisa ukuthi i-level 2 should kuzoba nemvula mhlambe the next 2 days. So thina from our side silungisele ukuthi noma mhlambe inganetha almost iviki, activate i-disaster management center yethu. Siyenza isiqiniseko sokuthi wonke ama-fire stations wethu throughout the city now are fully operational, and then siyenze sure nokuthi nalama-team lawo aresponda kuma water-related emergencies, njenge-team le ye-Swift Water Rescue Unit, nabo bakhona, they are on high alert, ukwenzela ukuthi uma kungaba nengozi ezenzakalayo sikwazi ukuthi sifike lapho. So over and above lokho siloko sichubeka nama-initiatives wethu we-community empowerment ukuthi sifundise umphakathi, ngoba sazi ukuthi isikhathi sama-season seyikhona, seyifikile, sezosithola imvula eziningi ngale nkathi lezi around November, December. So through our ihhovisi lethu le-public education siloko sihamba sihambele indawo ezi mostly vulnerable kuma-floods, sibafundisa ngokuthi bangayenzani, sibafundisa nokuthi bangaenza kanjani ukuthi mhlawumbe baxwayise abanye abahlali, mhlawumbe basebenzise izinto ezifana namawizili ukuthi bamuve to the higher ground kanjalo. So ama-campaigns lawo siloko siqhubekela phambili siwayenza over and above the messages we normally send to our social media platform, mhlawumbe Facebook, Twitter kanjalo, ukwenzela ukuthi umphakathi wonke ukwazi ukuthola lama messages lawa athiwa ixwayisa umphakathi ngawo. Umuntu mhlambe obukeleyo ngoku othi mhlambe ahlelwe seso sehlo nibe ningekafikeleli kuye, ungacebisa ba makaqale njani ekuzikhuseleni kwimvula emandla? Ya, abahlali kakhulu labo abahlala endaweni ezi-informal settlement, into yokuthi because omningi babo bahleli along the river stream, so amanzi anokukhuphuka and then makagcwala ayangena mhlambe ezindlini zabo. So ukuthi bamonitore water levels and then move to the higher ground, and then also ingane lezi ezincane. Bayenze sure ukuthi bayabamonitor, bangadlaleli kule ndawo la around kuma-seven, ngoba sazi ukuthi masiba nezimvula ezifana nalezi soba nama-incidents la we-drowning. And then ko inkinga futhi yethu abashayeli bezimoto, kakhulukazi amabhasi namatekisi, yibo abantu mhlambe abanokuthanda ukuthi bathathe i-chance ukuthi badlule endaweni lezi ezigcwele amanzi kakhulu. So sithanda ukubaxwayisa ukuthi bazame ukuthi basebenzise ezinye indlela, mhlambe indlela ivaliwe, bangaforced ukudlula kulezo ndawo lezo, ngoba bangayenza ukuthi mhlambe bonke abantu abakuphakathi etekisini babe engozini. Mnumzane Mlawuzi, masibulele kakhulu ngexesha lakho, sithembe uba noko umonakalo awuzuba mkhulu kakhulu. Enkosi. Siyabulela, balalele ngaphandle. Enkosi kakhulu. Bukele siqukumbela ngolo hlobo ke iyure yethu yokuqala, kanti ke siya kwiyure yethu yesibini u-7 o'clock. Sizahamba naye ke uMakhol Call.